Sanibonani-ke guys, welcome to my YouTube channel. Ungaka-subscribe inkosi yami ngicela enze njalo. So namhlanje senza i-no bake Oreo cheesecake. So kule recipe ngisebenzise iphakethe elilodwa lama Oreo, ngawahlukanisa no cream ngabeka eceleni. Bese kuthatha ama Oreo akho uwacube kahle ezebe imvuthu kanjeyana. Ungasebenzisa ngisho i-blender mawukuthi unayo. Bese uthatha i-butter yakho uyithela phakathi. Mina inkosi yami bekingenayo nje i-butter, ngizisebenzisele i-margarine, i-stock margarine, ngasmelter, ngafaka lapha phakathi, ngagoqoza. Kumele kubuye kanjeyana, kwenze sure ukuthi akubi manzi kakhulu kodwa futhi kungabi too dry. Bese uthatha i-silicone tray yakho noma mawukuthi mhlawumbe ufuna ukusebenzisa i-pie dish, ungasebenzisa yona. Ufake i-base yakho kahle. Bese ufaka efrijini. Bese ke kwi-bowl eseceleni uthatha u-cream cheese wakho. Ngisebenzise leya brand, ungasebenzisa nanoma yiphi brand oyithandayo. Ngisebenzise i-full fat cream cheese ngenxa yokuthi i-medium fat ayisebenzi kahle kulama recipes akanjena. Ngifake 2 tablespoons no half. Ngase ngifaka u-icing sugar wami ke ngifake 80 ml ka-icing sugar. Ngabe ngafuna ukuthi yabo kube noshukela omningi, kodwa uma uthanda ushukela unga-add. Bese uthatha loya cream wakho lo ususemakhekheni ekuqaleni ufaka khona lapha phakathi. Usebenzisa ispoon sakho uyacuba kahle ukuze phela yabo kuhlangane kahle yonke into. Kumele kube njana ke mase kuhlangene. Ngase ngithatha u-fresh cream wami ngawufaka lapha kwi-bowl eseceleni, ungawufaki le bowl leya. Ufaka 2 cups ka-fresh cream. Uma wenzela abantu abaningi unga-add u-fresh cream wakho ube mningana. Bese ke usebenzisa i-hand mixer uwhisk for 2 minutes. Mase uqedile uthatha le mixture yakho le ebino cream cheese uyifaka khona lapha cream wakho. Uqhubeke usebenzise i-hand mixer yakho. Uwhisk kanje yabafethu kuze kube ngazuthi yabo ama-clouds thizeni. Nje uzobona nama sibona sihlangene kahle, kuyashuba kamnandi. And then uthatha amakhekhe akho uwafaka phakathi lapho, ugoqoze kahle, uyafolda nje nge-silicone spoon yakho noma i-wooden spoon yakho. Unga-mix mawala yabo. Bese ke mase kuhlangene kahle ufaka lapha kula kune-base yakho khona, and then ukline kahle phela ukuze kungabe amahliphi. Bese kufa efrijini for 2 hours. Mawuthanda futhi ungakulalisa efrijini, kodwa phela mawuzokusebenzisa ngakusasa. Uthatha i-bowl yakho ufaka amanzi ashisayo, ufaka uchocolate. Ungasebenzisa kodwa nama-chocolate chips mawunawo. Bese wenza sure ukuthi i-melt kahle chocolate wakho ngoba sizoganisha ngawo kahle kahle. Bese kuthela uchocolate wakho ngaphezulu ulungise kahle. If unamathuluzi okubhaker uzoyishaya kahle le process. Mina ngisumuntu okhonza ukubhaka, so ngivesane nje ngenza ngespoon. Ngase ngihlephula ama Oreo ami ke ngawenza u-half ngahloma lapha ngaphezulu. Bafethu ave kumnandi, ngicela wenze sure ukuthi uyabenzela endlini le, ave bezoyithanda. Ngiyabonga kakhulu guys for watching. Ungakhohlwa ukulike, usubscribe ebese uyashare.